Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibando yakubingelela ndlala eFayizulu. Ngithi uJesu KRISTU UYINKOSI. Hayi ngiyambonga mina uNkulunkulu wethu ngiyamdumisa usidinile namhlanje ukuba sihlangane. Dumo lonke ngilinikeza yena. Ngokugcinwa iNkosi kusasa ngesonto sisemngcwabeni eMnambithi. Kulabo abazophumelela sihlanganeni khona. Kulabo abazophumelela. Ngale kwalokho niphile, uNkulunkulu anigcine, uNkulunkulu anibiyele. Nikhonze kahle emabhrentshini, uNkulunkulu abe nani. Nikhonze kahle enikhonza kwamanye amabandla, uNkulunkulu abe nani. Befundisi bami enikhona la ekhaya lezwi, uNkulunkulu abe nani, anigcwalise ngamandla kaMoya oNgcwele. Siyabonga kakhulu umsebenzi eniwenzayo emabandleni. Siyabonga ngendlela emangalisayo, umvuzo wenu omkhulu ezulwini. Sibonge bazalwane, basekeleni abefundisi benu. Nibakhulekele. Ngoba nabo basenyameni, sisenyameni bazalwane njengani, sikhulekeleni. Ngoba nathi siyanikhulekela. Ningumqhele wethu, nathi singumqhele wenu. Hayi makadunyiswe uNkulunkulu, siyambonga kakhulu. uJesu KRISTU UYINKOSI. Hayi asiqhubekeni nenkonzo yethu, angibonge. Ngiyabonga kakhulu kubo bonke asebenikelile. Bonke abafakile imali kwi-account yokweshumi usikhwama basebemtshela ukuthi malini abayifakile, usedlulisile kimi ukuthi malini. uNkulunkulu anibusise ngokuhlukana kwenu nonke. Abanye ama-branch bakwenze behlanganyele ebranchini, abanye bakwenze ngamunye bengekho ebranchini. uNkulunkulu anibusise, uNkulunkulu anibiyele. uJesu KRISTU UYINKOSI. Ngiyacela ke siguqe sikhuleke, siqhubeke nenkonzo yethu. Babolungileyo, babongcwele, uNkulunkulu nomusa, dumo lonke lukufanele lungolwakho izikhathi zingakabikho namanje kuze kube phakade. Siyabonga uthando, sohlale silibonga njalo ngoba lubanzi. Awukwazi ukulijikeleza, lujulile. Awukwazi ukungena ngaphansi kwalo, luphakeme. Awukwazi ukulweqa uthando esithandwe ngalo. Wanikela Baba ngendodana yakhe ezelwe yodwa uJesu KRISTU kuba yilona loyo okholwa yiye angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade. Weza wasifela isiphambanweni. Ingakho simphakamisa. Njengokuba uMose wayiphakamisa inyoka ehlane, siyamphakamisa uJesu Inkosi yethu. Sho njalo uJohn chapter 3 verse 14 and 15. Siyakubonga ke Nkosi, siyabonga walithanda izwe kangaka kuverse 16. Kuverse 35 ushilo wathi okholwayo Inkosi uJesu unokuphila okuphakade kodwa ongakholwa intukuthelo kaNkulunkulu ihlezi phezu kwakhe. Intukuthelo kaNkulunkulu ihlezi phezu kwakhe. Iyodwa indlela yokugudluza lentukuthelo ukukholwa endodaneni Inkosi uJesu KRISTU ophilisayo nophilayo. uJesu KRISTU UYINKOSI. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Uyena owelapha izifo zethu zonke. Uyena futhi othethelela izono zethu zonke. Adlule lapho asiqhelise ngomusa nangobubele. Adlule lapho asuthise ukulangazela kwethu ngokuhle. Ingakho simbonga. Sithi mbonga uJehova mphefumulo wami. Nakho konke okuphakathi kwami akubonga igama lakhe lingcwele. Amahubo 103 lawo kokufushanisa nje. Ayike siqhubeka nenkonzo yethu esigcine kuyona izolo. Sikhuluma ngowesifazane owayitholakala ephingile elethwe enkosini uJesu kodwa bemlethe kumfundisi. Bathi mfundisi, kanti zizojika izinto, kujika ukukhuluma, ambulelo wesifazane. Athi Nkosi, avume, athi uJesu KRISTU UYINKOSI. Kube ngokusindiswa kwakhe. Ngoba uma uvuma ngomlomo wakho, Roma 10 verse 9. Uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu UYINKOSI, ukholwe enhlizweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo uzosindiswa. Athi verse 10, ukholwa ngenhliziyo kube ngokulunga,
uvuma ngomlomo kube ngokusindiswa. Athi verse 13 kaRoma 10, bonke abakhuleka egameni leNkosi bayosindiswa. Yikho njalo lo mkhuleko mase siwuphetha sisithi siyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. Sesenza uverse 13 wamaRoma 10. Ayike kunjalo umuntu ovuma iNkosi. Ake sifunde izwi, asikwazi ukuqhubeka sishumayela kakhulu singafundile. KukaJohn chapter 17 verse 1 verse 2. uJesu wakhuluma lokho wayesephakamisela amehlo akhe ezulwini wathi, Baba, isikhathi sifikile, khazimulisa indodana yakho, ukuze indodana ikukhazimulise wena, njengalokhu iphila amandla phezu kwenyama yonke, ukuba bonke oyiphe bona ibapho ukuphila okuphakade. Sikhuluma-ke ngokushunyayelwa kwevangeli kukho konke okudaliweyo. Izwi leli silithola lapha kwabaseKolose. Silitholile kwabaseKolose chapter 1 verse 23. Uma kambe nihlale ekukholweni, nisekeliwe, nigxilile, ningagudluzwa ethembeni levangeli enalizwayo, elashunyayelwa kukho konke okudaliweyo phansi kwezulu, engenziwe isikhonzi salo mina Pawulu. Ivangeli enalizwayo, webafowethu, siphethe ivangeli elidala, ivangeli enalizwayo, ivangeli elilotshiwe eBhayibhelini, ivangeli eliqale kwizenzo chapter 2 kwehla umoya oyingcwele. Ilele siliphethe. Siphethe kahle izolo ngamagama athi onishumayeze lihlukile kunalelo makaqalekiswe. Noma kwehla ingelosi ezulwini, noma kushintsha thina sesishumayela elinye ivangeli, mangiqalekiswe. Awe madoda, awe madoda, uNkulunkulu wami ngisize ngingashintshi, ngiwutuba umzimba wami kuba ngathi sengishumayeza abanye ngilahlelwe ngaphandle, sengenisa abaningi kangaka ezulwini. Ngiyabonga Nkosi, nangoRoma 10 verse 9 ngiyambona wenza imangaliso ku-YouTube, abantu abangaphezu ka-10,000 asebevumile bathi uYinkosi, abantu abangaphezulu kwabasekhaya lezwi sebevumile bathi uYinkosi. Ngiyabonga uNkulunkulu nomusa, ngiyabonga, hayi ngoba kungenxa yami kodwa ngoba usebenzisa le voice. Siyakubonga uNkulunkulu wethu, qhubeka wenza umsebenzi, noma bangawuhlasela basho konke abafisa ukusho, kodwa ngiyazi ukuthi umkhulu umvuzo wami ezulwini mangihlalile ngathembeka. Ngipha ukuthembeka Nkosi, ngipha ukuthembeka, ngiyacela ngithembeke kulomhlaba, ngithembeke kuwena ongibizileyo, ukuba Nkosi izimvu ezidukileyo ozilobile encwadini yakho ukuthi ziyophenduka ngami, kuba zonke ziphenduke kungalahleki neyodwa. Ngiyabakhulekela, ngiyabacelela Nkosi, ngaphandle kwalawo madodana okulahlwa njengoJudas Iscariot, naye wayindodana yokulahlwa, nalabo siyazi basekhona, banye basekhaya lezwi bangene ngamandla okuzophazamisa. Ngithi ngegama leNkosi yethu uJesu Kristu ophilayo, abanamandla bakhululwe baphenduke. Kodwa uma bengafuni ukukhululwa bephenduka behamba okwabo lokho bafulathela iqiniso. Siyakubonga Nkosi Jesu ngevangeli elishunyayelwe kukho konke okudaliweyo. Izwi lelo walikhuluma kuMarko chapter 16:16, wathi asihambe solishumayela kukho konke okudaliweyo. Siyabonga Nkosi, siyabonga nangaloyo wesifazane abamletha kuwe, bethi bamletha kumfundisi, yena wavuleka amehlo, wabona ukuthi uYinkosi, wayizwa amazwi amnandi athi, nami angikulahli, hamba ungabusona, ngoba iNkosi ayilahlani, Nkosi uJesu ayilahlani. Mosubonile wambulelwa, watyhilelwa ukuthi ikumkane le, hayi ngeke akulahle, ngeke akulahlele ngaphandle, udinga ukwambulelwa ukuthi iNkosi le. Siyabonga. Ayike ake sibheke ukuthi lezi zinto ezilotshwayo emhlabeni kanti ngempela ziyophelela. Umhlaba uyabhala, sikutholile Jeremiah 22 verse 29. Simbonile uNkosi uJesu kuJohn chapter 8 elobe ebhala, kanti lezi zinto ziphelelayo. Ake sibuke usuku lokwahlulelwa. Wahlulelwa kokugcina, Ishambulo chapter 20 verse 11. Ngase ngibona isihlalo sobukhosi esikhulu esimhlophe nohlezi kuso,
obuso bakhe babalekelwa izulu nomhlaba akutholelwanga indawo. Liyeza lolu suku bafowethu, liyeza lolu suku ozobe hlezi kulesi sihlalo esimhlophe. Isimanga lesi uthi izulu mayelichaza ilapho ehlala khona isihlalo sakhe leso. Umhlaba isenabelo senyawo zakhe kodwa manje isenabelo senyawo zakhe siyabaleka, nezulu isihlalo sakhe la hlala khona liyabaleka. Ngoba kobe kungolunye usuku, singakhohlisana nje, hayi kobe kungolunye usuku kubaleka izulu, kubaleka umhlaba, kodwa kuyithola indawo, kubaleka kungatholelwa indawo. Yazi ubalekela umuntu ufika ungafika indawo kuba lokhu phambi kwakhe nje uyakubuka nje. Lento esiyesikhohlisa ngayo, wenza isono cabanga ukuthi uNkulunkulu akakuboni. Uyakubona. Yazi ukuthi uyakubona. Nokuthi ke izinto zakhe azidalile zenzane ziyaloba. Ngiphinda uverse 11. Ngase ngibona isihlalo sobukhosi esikhulu esimhlophe nohlezi kuso obuso bakhe babalekelwa izulu nomhlaba akutholelwanga indawo. Verse number 12. Ngabona abafileyo abakhulu nabancane bemi phambi kwesihlalo sobukhosi. Abafileyo. Kuma abafile phambi kwesihlalo sobukhosi. Uyakhumbula izolo ngivale ngezwi leNkosi ngithi uJohn chapter 11 verse 25 no 26. Uthi uJesu mina ngikuvuka nokuphila, okholwa yimi noma efa wophila. Naloyo ophila akholwe yimi kasoze afe naphakade. Abesebuza athi uyakholwa yilokho na? So ke umuntu okholwayo uyasuka ekufeni. Ake silivulele ilizwi John chapter 5. John chapter 5. Ngiyafisa silibuke. Umuntu okholwayo uyaphila. Umuntu ongakholwa unjani? Ufile. Verse 24. John chapter 5 verse 24. Ngiqinisile ngithi kuwe, ozwa izwi lami akholwe ngongithumileyo unokuphila okuphakade. Akayi ekwahlulelweni. So njengoba kukhulunywa ngokwahlulelwa la namhlanje sikhuluma ngakho. Uthi ngabona abafileyo abakhulu nabancane bemi phambi kwesihlalo sokwahlulela. So umuntu okholwayo ngeke ahlulelwe. Umuntu okholwayo uzoma phambi kwesihlalo sika Kristu anikwe njengokwemsebenzi yakhe. Lokho sikuthola lapha yala kukhulunywa khona ngokuthi sonke sisazoma. Uqaphela ukuthi wakha kanjani. Wakha kanjani phezulu kwalesi sisekelo. Ngoba ngikhuluma ngento ejulile kufanele ngiyifune. Wakha kanjani phezulu kwalesi sisekelo. AbaseKorinte labo wakha kanjani phezulu kwalesi sisekelo. Ilapho la sizoma khona phambi kwesihlalo sika Kristu. Ngoba sisazoma, ake sibheke lelizwi, wakha kanjani phezulu kwalesi sisekelo. Bana baseKorinte besingaki labo? Bokuqala chapter 3 ngiyaxolisa. Bokuqala chapter 3. Lithi verse 14. Uma umsebenzi womuntu awakheleyo kuso uyakwamukela umvuzo. Uma umsebenzi womuntu usha uyakulahlekelwa yiwo, kepha uqobo uyakusindiswa nokho kube ngathi uphuma emlilweni. So ngesikhathi sokuvivinywa kwemsebenzi esikuthola kwabaseKorinte bokuqala chapter 3, isona sikhathi esizoma ngaso phambi kwesihlalo sikaNkulunkulu, sika Kristu ngiyaxolisa, isihlalo sika Kristu. But ngosuku lokuhlulelwa sobe siphambi kwesihlalo sokwahlulelwa. Ihlalo zimbili ngiyafisa ukuthi ngakuthiwa ngiyalithola masinya lelizwi. Izihlalo zimbili sizoma phambi kwesihlalo sokwahlulelwa sika Kristu. Izihlalo zimbili. Ngiyacabanga ukuthi sizosheshe sifike sithole sisheshe sibone lesi sihlalo sesibili esimaphambi kwaso. Okay, angisitholi manje. uNkulunkulu mayengisiza sosithola ngoba angikwazi ukuthi ngiphazamise lokho kwenzakalayo njengamanje. AbaseKorinte besibili chapter 5 verse 10. AbaseKorinte besibili chapter 5 verse 10.
yasitshelwa khona ngesihlalo. Lithi ke abakholwayo labo engikhuluma ngabo ukuba thina sonke simele ukubonakaliswa phambi kwesihlalo sokwahlulelwa sika Kristu uze lona lo yamukele njengalokho akwenzileyo esesemzimbeni noma kuhle noma ukubi. So esihlalweni sokwahlulela sika Kristu kukhona isihlalo sika Kristu sokwahlulela. Ilapho la nemisebenzi izohlolwa khona esikutholile lapha kwabaseKorinte boqala chapter 3 la kukhulunywa khona ngokwakha phezu kwesisekelo esiyiso. So sonke sizoma lapho. Kodwa ngokwahlulelwa kokugcina kuzobe kume abafileyo ayabaphilayo ngoba uJesu ngukuvuka nokuphila. John chapter 11 verse 25 no 26. So ke thina sobe sesiqedile thina ngathi sathola ini imqhele yethu. So ke uma ke shuthi ke senizibonileke ihlalo zimbili lokho ebengifuna ukucacisa. Khona isihlalo sika Kristu bese kuba khona isihlalo sokwahlulelwa sokugcina lapho nathi sobe sihlulela izwe. Asibuyele kusona ke isambulo chapter 20 verse 11. Ukwahlulelwa kokugcina nesihloko sakhona sisho njalo. Last judgment. Ngase ngibona isihlalo sobukhosi esikhulu esimhlophe nohlezi kuso ubuso bakhe babalekelwa izulu nomhlaba akutholelwanga indawo. Verse 12. Ngabona abafileyo abakhulu nabancane bemi phambi kwesihlalo sobukhosi. Bamile kodwa banjani? Bafile ngoba sikhuluma ngokufa kukamoya abantu abangazange basindiswe. Labe sikhulume ngabo kuJohn chapter 5 verse 24. Ngiqinisile ngithi kini ozwe izwi lami akholwe ngongithumileyo unokuphila okuphakade. Akayi kwahlulelweni kepha usephumile ekufeni wangena ekuphileni. Yes. Akayi ekwahlulelweni. Uphumile ekufeni. Yikho kuzohlulelwa abafile ngoba abafile abangakholwanga egameni lakhe. Abafile yilabo abangenakho ukuphila okuphakade. Abafile yilabo abazoma phambi kwesihlalo sokwahlulelwa esimhlophe ohlezi kusona obalekelwa izulu nomhlaba kodwa ingatholwa indawo. So ke ngamanye amagama ke ongakholwa ufile ephila ngokwethu kwasemhlabeni kodwa ufile kuNkulunkulu. Ilabo abazoma abikho ke lithi abafileyo abakhulu nabancane bama ngoba nabancane mabenza izono bentshontshosukele. Ingakho ngithi uvuma izono zakho qala kuleya age ka4 years usazikhumbula. Nenhlanhla ukuthi bakutshela abazali bakho ukuthi wakhulu ingane enjani zivume nalezo zono ongazazi abakutshela ukuthi wawuyiyo leyo nto. Zivume ngoba sebekutshelile. Kodwa ngale kwalokho wena ukwaziyo suka ku4 years uvuma izono zakho dlala umacashelana thunywa ungafuni uzinikina uphika into oyenzile kushaywa abanye abantu kanti wena ngoba ugangile. Izono zokuganga siqala lapho uvuma izono. Verse 24 John chapter 5. Ngiqinisile ngithi kini uzwe izwi lami akholwe ngongithumileyo unokuphila okuphakade. Akayi kwahlulelweni kepha usephumile ekufeni wangena ekuphileni. Uphumile ekufeni wayesengena ekuphileni. Ngeke asama nabafileyo kulesa sihlalo. Asibuyele asikaqedi isambulo 20. Ngizophinda futhi uverse 11. Ngase ngibona isihlalo sobukhosi esikhulu esimhlophe nohlezi kuso ubuso bakhe babalekelwa izulu nomhlaba akutholelwanga indawo. Verse 12. Ngabona abafileyo abakhulu nabancane bemi phambi kwesihlalo sobukhosi. Izincwadi zavulwa. Nenye incwadi yavulwa ngeyokuphila nabafileyo bahlulelwa ngolokho okulotshwe ezincwadini. Okulotshwe ezincwadini. Abahlulelwa ngalokho okulotshwe encwadini yokuphila. Encwadini yokuphila kulotshwa amagama. Kodwa abantu bahlulela ngalokho okulotshwe encwadini. Okulotshwe ezincwadini ilokho okubhalwe imvelo, ilokho okubhalwe umhlaba. Ilokhu uJesu athe mayikhothama wavuka nestatement esithi ongena sono akaqala amkhande ngetshe. Wayivula lawo mafayela, wayivula lezo ncwadi. Waphinda wakhothama engithi ke mina kushizwe
wayesecisha amarecords wesifazane ngoba usethemva kwalokho hamba ungabusona. Zothi mazivulwe incwadi awe madoda izincwadi angakwazi ukuhlulelwa owesifazane ngokulotshwe incwadini ngoba kwacishwa ngesikhathi ebimi phambi kweNkosi uJesu. Yena uyoqhamuka encwadini yokuphila kakhulu mayingabuyanga wona ngoba uthi uJesu hamba ungabusona. Ikhona lento ukuthi uthola umusa bese uyona bese uyawulahla umusa ubutholile. Ungabusona. Mawusuzibhalela izono zakho ungabusaqhubeka nesono sakho. Siyeke. Ngoba ukubhala kufana nokusivuma. Ngoba mawuhamba usuku olubekelwe lokukhuluma nami lungakafiki, uNkulunkulu uzokwenzela umusa uthethelelwe lezo zono ngoba uzibhalile. Ingakho ngithi zibhale njengoba uzenzile, ungabhali ihloko. Bhala isono njengoba usenzile ngoba uNkulunkulu njani uzokwenzela umusa. Ngakho-ke ziyavulwa incwadi, abafile bahlulelwa ngalokho okulotshwe encwadini. Uthi uJoshua ngelinye ilanga nanti tshe lingufakazi. Bakithi netshe liyokhipha ezala incwadi. Nesihlahla siyokhipha ezala incwadi. Hayibo yonke into edaliwe mina ngiyakutshela inikezwe igunya iyaloba. Sifundile kuRomans chapter 8 suka kuverse 18 athu verse 19 and 20. Ngokudaliweyo kuhlezi phansi kobuze kungantando yakho, kuyabubula kulindela usuku lokumbulo kwabantwana bakaNkulunkulu. Ngisho ilanga lokhipha ezala incwadi ngezinto elizibonile emhlabeni, ngisho inyanga nezinkanyezi ibandla lezulu. Hayi mina ngiyakutshela ngisho naleli kamelo owawulele kulona ulele naye, hayi khona lizokhuluma, lizokhipha incwadi zalo. Hayi ake siqhubeke engifuna ukuphetha siphinde kuverse 12. Ngabona abafileyo abakhulu nabancane bemphambi kwesihlalo sobukhosi, izincwadi zavulwa. Nenye incwadi yavulwa ngeyokuphila, nabafileyo bahlulelwa ngalokho okulotshwe ezincwadini njengokwemisebenzi yabo. Into elotshwe kulezi incwadi okunjengemisebenzi yakho. Verse number 13. Nolwandle lwakhipha abafileyo abebekulo. Yabona labantu abafela olwandle. Ngiyangimangala khona laba bantu abathi mabefa bashiswe, cremation, bese umlotho ophonsi olwandle. Yibo labo nabo nabadliwa woshaka baphelela khona. Ngiyabona abadliwa woshaka babuye baphila ushaka wabaleka nomlenze wabaleka nani. Kodwa laba baphelela olwandle, hayi nolwandle luzobakhipha abafile abakulona. Nokufa neHades luzobakhipha. Angithi phela khona laba sebehambile ukwahlulelwa kungakafiki. BaseHades bayasha. iHades lizobakhipha. Nalabo abathathwe ukufa, yabazi abathathwe ukufa. Ilabo abafe kungakabi isikhathi, abakaya esihogweni, abekho ezulwini, basemkhathini, bayasebenza, basetshenziswa abantu ngebunyanga nangemithi, laba bakubizwa ngemikhovu nangani. Basekufeni labo ngoba insingcwabile imizimba yabo sithi bafile kanti abafile. Nokufa kuzokhipho kwabo laba abahlezi khona abafe singafika isikhathi abangakayindawo kodwa bela emkhathini. Nakho kufake lokho kuzobakhipha. Angazi umsalizwa lelizwe. Nolwandle lwakhipha abafile ababekulo, nokufa neHades kwakhipha abafile ababekukho. Bahlulelwa yilona loyo njengokwemisebenzi yakhe. Bafowethu, ayonke into kaNkulunkulu iyabhala. Iyabhala, zavulwa incwadi. Awulaleleke. Siphindu 13. Nolwandle lwakhipha abafile ababekulo, nokufa neHades kwakhipha abafile ababekukho. Bahlulelwa yilona loyo njengokwemisebenzi yakhe. Verse number 14. Ukufa neHades kwasekuphonswa echibini lomlilo. Lokhu kungukufa kwesibili ichibi lomlilo. So ukufa ngoba kwenza umsebenzi ongcolile, neHades eligcina abantu abangcolile. Yikho ngishilo ngathi uverse 19 and 20 wa Roma 8
ukuthi okudaliweyo kuhlezi phansi kobuze kungengantando yakho. Yazi ukuthi kwakungaba yimini isihogo, kwakungaba uwena ube isihogo, ngoba nesihogo sidaliwe, isihogo sinjani siyaphila, naso sizophonswa echibini lomlilo. Nokufa kuphonswa echibini lomlilo. Yikho izwi leNkosi lithi isitha sokugcina sikaJesu ayosinqoba ukufa, ngoba ukufa kuzobe kufanele kungabe kusaphinde kufa umuntu. Kuze kungaphinde kufe umuntu, ukufa makuphonswe kuphi? Echibini lomlilo, ngoba nakho ukufa kuyinto ethize ephilayo. Nakho ukufa limnandi iBhayibheli. So ke verse 14, ukufa neHades kwaphonswa echibini lomlilo, lokhu kungikufa kwesibili, ichibi lomlilo. Verse 15 uzwe kahle, uma ekhona ongafunyaniswanga elotshiwe encwadini yokuphila, waphonswa echibini lomlilo. Ngoba vele wayesehlulelwe ngemisebenzi yakhe ebhalwe kulezi ncwadi. Yebafowethu, okudaliweyo kuyabhala, kushunyayiziwe nakho, kuhlezi phansi kobuze, kuyabubula, kuyakhala, kulinda usuku lokwambulwa kwabantwana bakaNkulunkulu. Funda baseRoma chapter 8 usuke ku-18. Ngiyacabanga ukuthi ugijime uye lapha ku-22. Hayi-ke, siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Besibheka-ke ukushunyayezwa kokudaliweyo. So uma uphila uhambe uyashumayela, inkambo yakho uyashumayela, yonke into oyenzayo phezu komhlaba yazi ukuthi iyalotshwa. Hayi iyalotshwa, iyalotshwa. Funda uJeremiah 22 verse 29. Ayike asiguqe sikhuleke ubaba uNsibande yavalelisa ngokugcinwa iNkosi kusasa emgcwabeni esobe sinabo kukude kakhulu eMnambithi. Kodwa abayophumelela, bangaphumelelanga baphumelelanga. uNkulunkulu akubusise. UJesu Kristu uyinkosi. Asiguqe sikhuleke. Baba ngcwele, baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyabonga usifundisile ngokwahlulelwa ukuthi kuyokwenzakalani. Esikwaziyo ukuthi izwi lakho liyakucacisa ukuthi sobe sinawe sahlulela izwe, sobe sinawe Nkosi Jesu ngenxa yokuthi singcwele. Sisize sihlale singcwele, ongengcwele manje azingcwelise ngoba wena Jehova Sebawuthi ungcwele. Leviticus 11 verse 44. Siyakubonga ke Nkosi, phila phakathi kwethu, phila enhlizweni zethu, phila sikuzwe. Moya ongcwele hlala phakathi kwethu. Siyazi uma ukhona khona uNkulunkulu Baba, uNkulunkulu Indodana, uNkulunkulu Moya ongcwele bahlala kithi ngomoya ongcwele. Siyabonga Nkosi, busisa wonke umuntu olalele manje. Dumo lonke silinikeza wena lungo lwakho, izikhathi zingakabi bikho namanje kuze kube phakade. UJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ake bazalwane bangcwele, siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Dumo lumfanele lungo lwakhe. Nibe nempela sonto enhle. Nikhonze kahle kusasa emabranchini, khonze kahle emabandleni, uNkulunkulu anibeke kuona. uNkulunkulu abe nani. UJesu Kristu uyinkosi.